cha abona abahlali base South Africa kunezinto ngiyaphinda futhi ngiyanitshela kunezinto okufanele ukuthi uma uyikhuluma emphakathini uyigade ukuthi zomosha kangakanani umphakathi noma mhlambe ziletha umonakalo ongakanani emphakathini. Yabona nje umfethu njengoba kade kune briefing ukukhuluma ngensolo zo 3 million. Yazi bokungcono kube mhlambe uveza ama screenshot noma mhlambe bokungcono la khona uveza ukuthi ingaki imali noma uveza hlaba ama proof yalento okukhuluma ngayo, ngoba lento oyenzayo nesingami bengathi mina kanti uhlulwe yini bafo ngoba wena buhlala nalabo bantu wena uqobo lwakho uhambe uyohlangana nabathi njalo ukuhlangana no Jessica noba buphakela umthakathi uyikhulume lento kubona kuqala, ngoba lento leyo ukuthi sizokhanda icontent ngento ezodunga umphakathi inkinga futhi ingozi. Niyabona lento leyo ukuthi uma umuntu efuna unyusa ama followers noma mhlawumbe efuna ukuthi abantu bapay attention kuyena ngento akangenayo ishow ngayo ingozi. We understand ukuthi nje manje kunoqheke kodkhona, but singaqhamuki kwimedia sizokhuluma into enganabo ufakazi ngoba izosilimaza. Angisho ukuthi ngivikela uphakela noma mhlawumbe ngingaku Jessica. uJessica was doing a right thing, uMangobeso was doing a right thing, and nophakela umthatha was doing a right thing, and uMacingwane was doing a right thing. But asingavumi ukuthi kuqhamuke into ezokhanda uqhekeko. Yazi mina sengibonile ukuthi thina amaZulu, thina ama South Africans, we are too weak. We are too weak. Siyakwazi ukulahla ifocus entweni ade siyifuna. Siyakwazi ukulahla into bizosiza umphakathi. Yabona nje mfethu ibriefing yakho buyiqale kahle, but kunephutha nje ngifike ngalibuka mina kulona ibriefing yakho. Awusichazeli bafo ngokuthi mangaka amathuba wavulile umsebenzi, bangaka abantu abangosomabhizinisi abangenile, bangaka abantu abawutholile umsebenzi njengamanje i-planning yenu ithini. Uzochaza nge-information engaphelele okuyinto mfethu okufanele ngabe njengomuntu olida abantu futhi ngabe awukwazi ukuthatha isinqumo sokuthi uvusana usuku uzoyideliver. Understand loo nto leyo. Siyabona ukuthi khona uqhekeko, but woza kithi nento esolid ezokwenza ukuthi singabantu base South Africa sikholele kuyona noma kuwena ngayo. Uyabona nje bafo mina I'm always supporting you umsebenzi wakho, but if uzoza in front of South Africans uqhamuka with ama allegations angekho proven pants, it's become a problem. Ukhanda more division, yabo, nikhanda more division esikhundleni ngabe nikhanda ukuya phambili ngendlela right, nikhanda more division. Asingayenzi into ezokhanda more division, asikhande into ezobe solution ukuthi South Africa ephambili. If kukhona insolo eninazo angithi nene nehlala ndawonye yini manje sineza ukuthi bafu ungahlali wena noMangobeso, ungahlali nophakela umthakathi ukhulume ngalento nabo njengoba manje usuwetha thina sesikubona uhamba nabo. But today ukhombisa okukhulu bafu ukuthi wena awubanga strategic ukuthi ilakho uyimele ngendlela right, ilakho ilekelela kakhulu umphakathi. But sitshena ukuthi usulekelele kuphi, yonke into yakho ikhulume bafu iqonde, yabo. Lento ukucabanga ukuthi umongameli ukhiphe 3 million sikuprova kuphi lokho ukuthi banikeze 1.5 million sikuprova kuphi lokho. Phela abafethu sibona ogoga sigugile, siyabuka siyalalela, asifevi umuntu, but siqhamukele bafu with a proof. Give us a proof yento njengemadlanga commission, coming with a proof. Come with a proof bafu, come with a proof of something, yabo. Singakhulumi into ezokwenza ukuthi kunyuke nje kuphela ama followers akho. Come with a proof. Ngishilo vele la before 2 months back ukuthi lento ephushwa eSouth Africa kuzofika izinto ecishe efana nazo lezi ukuthi zinimoshele into bezoba right.
zinimoshele into ezoba right. Please bafethu, akwesizameni ukusenze njani, siqonde emphakathini, asizameni ukuthi sikhuluma into okuyiyona yona, singafuni amehla abantu ngezinto ezinganayo proof. Yazi kunento engiyifundile ngalensizwa le umfethu uMaNciza. Kunento nje engiyifundile kuyona, kunento futhi abantu ofanele beyifunde. Uma omunye umuntu eqale into ungekho, ungabe ufuna ukuba iphathi yayo ngoba isinkulu. Phindele futhi, uma omunye umuntu eqale into ungekho, ungabe ufuna ukuthi uma isinkulu base ufuna ukuba iphathi yayo. Isifundo nje leso engifuna ukusifundisa abantu, nesifundo mfethu ofanele sifunde. Yabona maningi ama-meeting umfethu uMaNciza wabamba nabanye abantu, ukuthi babemnikeza imali kapetrol noma bebengamnikezi, kwangasiyona indaba yethu leyo. Maningi ama-meeting usisi uJesina uMangobese ebamba ama-meeting nabanye abantu, singazi noma imali kapetrol bamnikeza noma bamnikezi. Akungathi uma ubaba uPhalo Mthakathi kade kuyinto ade beyiphila noMaNciza ukuthi uma mhlambe bemashile kube khona mhlawumbe abantu ababacabangelayo kupetrol, basegcina mhlawumbe uMaNciza eyicelile mhlawumbe imali kapetrol kuba uPhalo noma kungezwe bemfakele. Akungabi sengathi kuyimpoqo lokho ukuthi uma ubaba uPhakela benongizwe sebene meeting nobuholo obukhulu, base kufuneka ukwaziwa yonke into in details because of asiyazi mission yabo, and futhi asiyazi nemission kamfethu uMaNciza, and futhi asiyazi imission kaSisi uJesina, ngoba khona ofanele siyibuze yona South Africa ukuthi lezi imali zokuhamba wonke ama-province kunyuka namabhanoyi kwehle kwenyuka koSisi uJesina, kokubafethu uMaNciza, koba uPhalo Mthakathi, sake sayibuza ukuthi iqhamukaphi. Lento ikuvezele ukuthini? Uma usungafakiwe edilini, musu ukuthi uma ungatholanga khona basukhuluma noma mhlawumbe usuphawula usubeka abantu kabi, ngoba the time usathola bungakazi uzusitshele, ngoba njengoba nisukumile nasebenzela umphakathi, ingoba nithanda umphakathi, kodwa umphakathi akazi unikeze imali ukuthi hambani nokusikhulumela, kodwa emaceleni kade beninika mfethu uMaNciza nani baluPhalo Mthakathi, bonke abantu icishe ifane nje nani lento le yokucela idonation. Usengasho ubaba uRamaphosa ukuthi ngibanikezile u3 million ukubadonethele indleko zabo. What is the problem? Ubanikezele idonation kanti becela vele ubaba uPhalo Mthakathi ukuthi cela isidonethele. Yabo, ezinye izinto ayifuni ukuthi bafethu uma ungangenanga wena entweni, base ufuna ukuthi wena uze abantu noma mhlawumbe icontent ephushwayo igcina sengathi isade libuya ngakwena. uMaNciza nje ngifuna ukukhohlisa mina, focusa entweni yakho yokuthi abantu bethola umsebenzi, ubatshene futhi umsebenzi ukuphi nendawo ngasiphi isikhathi befike bezofaka ama-CV. Focusa ekutheni amabhizinisi amancane anjengemasaloni, amabhizinisi amancane wona uzosiza ulekelele ini abantu abamnyama. Ku-right lokho kwenzayo. Nami ngawukhipha u10,000 ngithi nawu uMaNciza siyabonga upetrol ofayo lokhu wehle wenyuka, uthenge nokudrink endleleni. Akusilona-ke iphutho lokuthi isamba umongameli usikhiphile uma ukuthi usikhiphile. Singaxatshaniswa ukuthi isamba sesikhulu, asizazi izamba ezike zakhishwa kobaba uMaNciza noSisi uJesina nobani bani, ngoba omunye umuntu uyokwenzela i-birthday party noma mhlawumbe ekwenzele i-surprise, kanti ukwenzela ngemali njalo bokuthiwa njalo yani yokuthi bekufande. Asivuleni umqondo, asingafuni ukuthi siphazamise into enhle South Africa because of ukuyicabangela thina, yabo. Silungise nje i-right lento sesi ulokhu uJesina uMazoma naye futhi baba uPhalo Mthakathi nawe ngizwe
vele njengoba nisukumile is because of kulanjiwe. Uma sokutholakala imali fanele isebenze, yabo, ayisetshenziswe imali etholakalayo ngendleko enibhekene nazo. Angithi ubaba uphakathi umthathu nobese egoli balala emahhotela, abalali phela emahostela, yabo, bafaka opetrol. Imoto ezinkulu lezo o 2.6, yabo, i-engine zakhona inkulu. Asingaseke ukudlala abafethu. Ama-expenses ala abantu they are too expensive. Security yabo is too expensive, yabo, because bathinte into vele nomsindo, yabo. Asingafuni bafethu ukuthi silokho esidivadana sodwa ukuthi ubani useniyoza imali. Vele niyanikwa imali nonke, vele niyanikwa imali nonke. Akekho umuntu wavele esuke kube etholelwa abantu. Ubani yena enambeni? Yebo, uyabona umvuka amancinza ngendlela sidigcilele phansi ngakhona isithunzi se-MK. Hayi, angazi umyalibona leli phutha lenzile. Kumuntu nje ocabanga ajule noma ahlaziye into sakugxila kuyona yabo, ayijulele into. Uzokwazi ukuyibona lento ukuthi okay, ubhuti umancinza lo uqina kangaka nomhlaziya kangaka lento ngophakela umthakathi ngoba efuna kugqame ugcopho ngophakela umthakathi. Uma ukuthi ubeyithanda lento eyenziwa ophakela umthakathi nabo Sister Jacinta eyasungula Sister Jacinta nabo Ngizwe njalo njalo bonke labo abakhona ubhuti fela emntwini, ubengeke ezenze ngalendlela le yanto leyani bikuveza ngokusobala ukuthi izoqeda ngale nkohlakala ekhona. Ibikuveza ukuthi ngendlela abahlangene ngakhona nangendlela abayimbumbe ngakhona izoqeda ngale nkohlakala ekhona. Uma kuukuthi yena bebona iphutha kuloko kwenziwe uphakela ukuthi avume ukuthi makufonelwa yena ebizelwa usuka kanquma yedwa lo ukuthi nge-30 ziyobe ikhala kwaphela kanqumanga ukuthi kuyobe ngimashwa nge-30 wathi siyoshintsha indlela yokuxoxa nabo uma kuukuthi abakahambi abasela ngaphakathi eSouth Africa. Okay, kusho ukuthi ubizelwe lokho ukuthi uyazi nendoda ukuthi umoshe kangakanani ngalento ayishoyo. Mayibizelwe lokho ke bathi unephutha yena uma ukuthi belibona lelo phutha lelo bengeke azenze ngalendlela akenze ngayo manje. Ubezozama indlela ukuthi mhlambe bebe nendlela yokukhuluma eceleni, bengafisa ukuthi zibone umphakathi ukuthi bona babone iphutha kanje. Noma ngabe umphakathi usukuvezile lokho yena bengafika embese emphakathini bese ekhuluma naye eceleni kuphakela dalela kwephakela ukangile la bekufuneka wenze kanje. Kodwa into eyenza ukuthi afuna ukuyiveza ngale yandlela leyo nto leyo ingoba befisa ukuthi uphakela kuvele something ethi kuba ugcopho ngaye emphakathini ngoba nakho ecabangela inhlangano le angaphansi kwayo yena. Ngakhohlwa ukuthi uphakela asikakhohlwa futhi ukuthi vele uphakela wathi ke ikipa zenhlangana kadingi lapha emamashini ngesikhathi egoloza nalokho ugoloza emashini okuveli ngesiyo kahle yakhe phela ungakhohlwa ngithi. So uyayibona lento ukuthi ubhuti lo uzame ukudlala ipolitiki yena ngendlela yakhe ethi uyidlala nabo ukuthi bengene ngendlela abafuna ukungena ngayo. Manje lokho sekwehlisa or kudiqilela isithunzi seMK kubantu nje abayithandayo njengami nje sekuyiveza njengasengazuthi nayo inhlangano esengomathuba ethi ayifane nazo lezi ezisixakile vele ezilapha phambili eParliament siyibona ukuthi azenzi kahle. So nawe mawusufuna ukuhamba ukhankasa ngendlela oyenze ngayo bhuti abantu ngiyacabanga ukuthi mhlambe ube nephutha mhlambe ngelinye ilanga mangathi ukuyijulela uyicwaninge lento oyenzile hayi mfowethu ngeke upaphalazile ufune ukudlala politiki endaweni wrong. Uma kuukuthi uphakela umthakathi ubese ithengisile umzabalazo lwesikuwo ube uthengisa ngalipi kungesiyena umphathi weMarch and March. Uma kuukuthi inhlangano ebusayo noma upresident ubefuna ukuthenga iMarch and March ubengeke ambiza umnikazi weMarch and March. Hayi bhuti omdala ngeke bhuti omdala mawukuthi uyamthenga uphakela umthakathi ubezothengeka yena yedwa uphakela umthakathi. iMarch and March iqhubeka ngithi nikhona nina bakhona obhuti Ngizwe bakhona abanye ngithi baningi nje obhuti fela emntwini bakhona nabo Sister Jacinta bakhona ibizoqhubeka iMarch and March. Pho yini le eyenza ukuthi ufuna ukumgxokoxa kangaka uphakela umthakathi ngokuthi yena usethengiwe? Nakhona sinabufakazi angisho ukuthi abukho kodwa asikakabi nabo ngoba awufuni ukuzivezela phela wena bhuti. Hayi bhuti ngeke uyidlale wrong le politiki. Uyabona indlela oyidlale ngayo usukwacabangela nina nepolitiki yenu kuphela wakhohlwa ukuthi thina siyizwe siyayifuna lento ukuthi igcine yenzekile ukuhamba kwalabo abantu. Senge understand nento eyenzo uphakela umthakathi mangabe ethi ke inkipa zenhlangano adingeki la emashini wayazi ukuthi nizongena ngepolitiki kanje enzengenile ngempela buka nenzani manje. Uma kuukuthi ngempela unephutha uphakela umthakathi ngokuthi aye lapha ebizelwe into akayishoyo yena ngoba mayichaza yena ngathi bekuvele kudingeka yena lapha wena mawuthi ubukubona lokho uhlulwe yini ukuthi lento ungayenzi ibe njengoba injena nje usho ukuthi awuyibona ukuthi sinjani manje. Uyabona lo qhekelo lwakhile manje masindawonye siyonqoba ngoba usihlukanisa nje wena sonqoba kanjani ezabalazeka ngakho Sister Jacinta. Wena usuye ngepolitiki yakho neMK nje usufuna ukubhidliza into enhle kangaka.
hayi bhuti omdala ngeke kufuneka walungisela amaphutha njengalawo ngoba labantu emveni kokuba behlangane nopresident ababuyanga bazothi ke hayi abayeke abantu bokufika bahlale manje ababuyanga bazothi futhi nokuba bebesho besingenandaba nabo thina phela ukuthi siyaseka nathi la okusuke kutoyizwa khona akusho ukuthi asiseka ngoba siseka bona kuphela ingoba sonke South Africa sikhathele noma ngingathi sonke iningi lethu South Africa sikhathele abantu bokufika bechaphaza izwe lethu kanjeni manje nizodlala ipolitiki yakho hayi bhuti usimoshela into enhle man sekuyacaca ukuthi uwe nabanye yinini enimoshele lento le bakhona abanye vele benisebenzisana nabo kuyacaca nakuma influencer lawa la ku social media aqale akhuluma lezi zinto kanje vele benivele nibambisene #dlala ngeqiniso asinesi ama feelings ngithanda ukubhubha ngizoniboleka nje amaqiniso mahala nje.